Finish
bahlangana ndawo lapho laba abantu bakho. Kodwa uhlangana nomuntu yakho, igquma into yakhe isekwenye igquma into yakhe. Ngoba kuhlangana abantu bentakade befunana. Abangeke bakhulume ngenhlupho babo bekhuluma ukuthi wazwamuhle uNkulunkulu wazwamuhle uJesu. Ngoba lezi nhlupho ezesikhashana ngeke linganiswe negazi lezokhulwa. Inhlupho zikade ngoba inhlupho zokublisa igama likaJesu. Obambele sethu zokumbambele isandla sakho. Declare peace, declare peace. Declare peace. Sakata mayo, tala makanos. Declare peace, declare peace, declare peace. Declare peace, declare peace, declare peace. Mtshela ukuthi awuyokwa umsika wokwayinhloko, mtshela ukuthi awuyokwa ngaphansi kodwa uyokwa phezulu. Mtshela ukuthi uNkulunkulu uyonisa imvula yezwe lakhe ngesikhathi sakhe. Mtshela ukuthi uNkulunkulu uzovula amafasitela ezulu. Mtshele Mtshela ukuthi lokho kuzokwenzeka kuzokwenzeka ukuthi uhambe uyotshela abantu ukukhona uNkulunkulu engenziwanga. Oh namana phosha bayo uNkulunkulu ayenziwa ngesandla. Bayo uNkulunkulu asekela ngoba lesikholwa asekelwa. Lo esikholwayo ulothe ayebo ayema. Ile othe ngikholweni imali ngikholwa. Ngokwenza lokho ngaphezulu kwalokho ngikubonayo. Ile uNkulunkulu lo. Oh ile uNkulunkulu lo. Recharge yourself in this atmosphere. Oh, Jesus Christ. Jesus Christ. Jesus Christ. Como se puxar as águas a confessão do candelabro. Believe me. Sonamanga kuseni ngithi usathane uthita abantu benhlamvu yashela kuNkulunkulu. That's why the prophecy ithi already sesiwelile. The prophecy futhi ithi uNkulunkulu uzokhumbula abantu besibeletho sakhe. The Mount of Zion, ibandla according to Hebrews 12:22. Okhumbula ibandla, okhumbula abahlale nomisimo. Ubona mawuhleli abantu bebuza bekanti bona kwenzekayo. Kanti bona abantu lapha uyabona indlela oyikhonza ngayo lenkosi abefana ayisiphendula. iBhayibheli akabileki futhi akabileki kodwa is always on time. UNkulunkulu asebenza ngakho zonke izitha zakhe. Oh, sizajabulela